injalo ayijiki-ke uma isinje. Danko. Apha manzuza. Angenzi nenzuza nje. Hawu, sichazeleni phela. Sitsheleni sifuna ukwazi ukuthi how do dual voices work? How do dual entities work? It's effortless, mos. How angenzi nayo nje. It is effortless. Yabo kunjalo. Aw. Angizwa leyo nto. It's very, very simple. Sitsheleni ngesimo sobuwele. Amawele ayini ngesintu? Okay. Ebese nesichazela ukuthi nifunani esicaweni. Sifunani esicaweni. Yabo mina angiyi esicaweni. Imina osikhethayo. Yabo mina angiyi emathuneni. Imina olikhethayo iliba ukuthi ubafu sokungcwaba la. Yabo. Angazi, angisasazi, sitsheleni sifuna ukwazi. Yo. Uma unika umkhonto. Okangibuza ukuthi ubani, angithi ninayo. Angithi ninayo nje. Uma unika umkhonto, ungangitsheli ngolo zambe sothenga lapha kochitha. Noma ungangidakela mina, waste my time. Kunomkhonto onikwa wona. Ukuthi uniwelana angazi mina ngithi. Sifuna ukwazi, sichazeleni bafethu. Zimnandi le story zenu lidlala ngendlebe zethu. Sifuna ukwazi. Ebese usichazele ngaloyo mkhondo ukuthi ungenaphi enkomeni yamanzi. Ungenaphi egcekeni. Kwenze njani uma kukhona abantu ekhaya kini abahlushwa umoya? Ebese uyasicazela ukuthi unenzuza kanjani wenzelwa abantu bakini into zakho. Explain to us. Explain. Sifuna ukwazi. Sifuna ukwazi. Hayi wema. Ngishodayo go. Hayi wema. Shodayo. Kanti yini ukuzuza? Niphile njalo nyeso.